Umholi weEconomic Freedom Fighters uJulius Malema uthi inkulumo kaMengameli abeyethulela isizwe izolo yinto endala elokhu iphindwa iminyaka ngeminyaka kodwa akukho lutho okwenziwayo wathi abantu badla imbuya ngothi kodwa uHulumeni uthule usonge izandla. LoMholi weEFF ubebambe isithangamina bezindaba eKapa namhlanje. Malema uthi zimapeketwane izinto eningizimu Afrika kodwa uHulumeni ophethe akenzi lutho. The state of South Africa is one of hopelessness. This is because when the government of the day received political power, they never developed an appetite to change the lives of our people. We are a nation faced with corruption from the highest levels of judiciary, governance. Uthi inkohlakalo ngenye izathu ezenza ukuthi uHulumeni ehluleke ukuhlinzeka abantu ngezidingo nqangi. It's all because the government of the day is too afraid of white people. It is because the government of the day allow white to control all strategic sectors of our economy. This fear of white is exactly what makes our former liberation movement defend the mass murderer and apartheid apologists like de Klerk. LoMholi uthi akukho nhlobo okusha okushiwo nguRamaphosa enkulumeni yakhe abeyethulela isizwe izolo wathi izethembiso nje ingafezwa. Ramaphosa's State of the Nation address was the reputation of ideas he shows no ability to implement. Kuke kwaba neziwombe ezinzima izolo eParliament njengoba iEFF bimfuna ephumile eParliament uFW de Klerk ngemuva kwenkulumo yakhe yangesonto eledlule eyaqubula uhlevane. Kuthe sekwedlulile lokho iEFF yathi akaxoshwe ungqongqoshe wezamabhizinisi ombuso uPravin Gordhan. Phakathi kwezinto ezimqoka ezibalulwe uMengameli ukwakhiwa kwenyuvesi entsha ekuruleni kanye nemali yokukhokhela indawo ezihlala abafundi basenyuvesi.